Ngelo zandle. Ngelo zandle. Siqhamuke kakhulu kunaso sonke. Well, you looking like $1 million. Ngathi angiqali ukuzwa lokho. Kodwa nawe phela kubuya ngakho. Kusho nje? Ugezile, akufani. Wazwa muhle makheza ngobisi. Uyakazimula ntombi. Kathu Cinderella all. Ngani? Wathi mari sibheke nje wena awusacabangi. Phone call nje yodwa nje Wesibose ngani yami awungikhulumele phela lapha neboss yakho. Sengithini manje kumphathi? Esibose ngimdala yabona lento okusebenza kaDlamini lo ngehla ngenyuka namastepes kaDlamini. Sengifuna yini? Mathula angifuni nje ukuthi ngife lingafezekanga iphupho lami ukuthi ngeke ngisebenze nje office ngaphakathi. Yep. Kodwa yini ngempela? Nawe vezo lakho thatha mama teke. Nawe vezo lakho thatha ujabule. Yebo sawona. Bengicela ungishintshele channel. Akuvumelekile sisi. Siwasishiye la nge-channel. Ngiyaxolisa. Nawe vezo lakho thatha mama teke. Nawe vezo